Sishashe mfethingo lasesibuyela na isheshazi ngathi lento eyenzakala lana ibuhlungu iyakhuzwa yazi kanza ukuthi uJudas Malema wayisho lento wayisho nje uJudas Malema lento uthi yabona uma seningayidile ngabantu bawufile nizoshana nodwa mizothi suka la eKZN nami ngixhosa uye le kwelakini eEastern Cape uye kusiqedela umsebenzi la no se-Eastern Cape axoshe ose-Eastern Cape omzulu athi buyele eKZN wena mzulu uzoqedela umsebenzi zingenza ukuthi khona ividiyo sekulethayo ngolezi oxhumana kuxoshwa amaZulu hey kumzema sibanza kwethu bese ngithina nesingamashangane so nifunandla anibuyeleke eKZN nosebenza khona phumani niphelele amaZulu esingenza ukuthi this is a hurting because this is not the first time. According to everything we posted, I think 3 days ago, nakhona kuveza ukuthi hayi engathi abantu sebeshana bodwa la manje. Abantu futhi sebeshaya ngisho mastenda abaqashisa abantu bokufika ukuthi hey mawukuthi la sizokushisa. Sokushisa nawo le ndlela kuzoshisa lonke the motor ufuna ubasusa. So singenza kwethu hey don't prove to us Malema right. Tell Pakela Ptagan, this is not KZN, it's Limpopo. Go there, KZN, and work. I know you are Zulus. Go KZN and work. As for Changan, Wula. Who's just gonna work What here? Changan here? Go there, KZN. That's it. You come here and take our money. You can't run I'm away. going to Pakela Mtakati. I'm going to Pakela Mtakati. KZN. Put